Izakhamuzi zivala imigwaqo ngamatshe namathaya avuthayo ziphoqa ukuthi uhulumeni ungenelele kulolu daba. Zithi asabuthi uquthe ubuthongo ngenxa yokudubulana phakathi kozamazama ababanga imigodi kule ndawo. Zithi zifuna ukuba kujutshwe amasosha kule ndawo njengoba amaphoyisa ehluleka ukubhekana nozamazama abahlome bayizingovolo. It's a nightmare because of the Zamazamas. I mean, we hear guns every night. There's guns. They're not even going like how they normally, like a normal gun go. It's machine guns. We are being terrorized by the illegal miners. We've got an informal settlement here. So we as South African citizens, we've got no freedom. Yize uphenyo luqhubeka kodwa amaphoyisa athi kunezinsolo eziqinile ukuthi idumbu ezabalisa abasale enkundleni khathi kudubulana ozamazama. Izakhamuzi zithi seyifuna ukujutshwa amasosha ukuzonqanda lesi sihlava. We want SANDF to be deployed here. We just want peace. We are tired of people dying. Ungqongqoshe amaphoyisa ubhekele uvakashele indawo. Watshela umphakathi ukuthi ngaphezulu kokujutshwa kwethimba lamaphoyisa elikhethekile kulomphakathi selikhona nolunye uhlelo lokungenelela oluzoqala ngakaphela amahora angama-24. Sengihlangene kabili nomphathiswa wamaphoyisa eLesotho ukusho ukuthi kunezinto ezinje. Ngakho ke sithi samaphoyisa sinikwe ithuba elifishane nje lokuthi sibahlehlise labantu bese zenziwa kezinye izinto. Ucele unxusa umphakathi ukuthi usebenzisane namaphoyisa kulempi abhekane nayo.